Phinde ngilibingelele-ke eSouth Africa. Ngizokhuluma ngomuntu onenkinga, onebhizinisi noma osebenza ngabantu, onenkinga ukuthi imali yenza njani, iyamphunyuka, ovaliwe emalini. Bambalana-ke. Ngitholele ini, i-rough salt noma nje usawoti nje ojwayelekile. Kube isigaga sa-anyanisi, uqobe, caphuna isandla se-rough salt noma uswayi nje lo ojwayelekile. Ufake ibhakede noma 20 litha. Qoba u-anyanisi ufaka 20 litha, uthela amanzi anjani abandayo, uyakusokha bese noma ungakukhulekelanga leso siwasho leso. Uzokwenza njani uma uvuka ekuseni? Uzochela ebhizinisini lakho la usebenzela khona. Uphinde wenze njani ungakakhulumisi umuntu ekuseni? Uphinde wenze njani? Ugeze izandla nezinyawo. Ngeke iphinde imali ikulahlekele, nalabo bathi bayakuvala ngezichitho ngeke zisebenze leyo. Uzophila nje kahle. Ngithini mina? Abaphile abantu eSouth Africa. Amen.